Uyamthanda uKhuzani? Into enza ukuthi ngimthande indlela ngihlonipha ngayo. Inhlonipho yakhe. Kuwena. Ngaso sonke isikhathi mahlangana naye. Akwenzeki akazange ngibingele akazathi sawubona babugadla. Ngithi nje mangiqhamuka kuhlangana amehlo ethi khomba makhombana la khombisa iniya cupha kasiphaqa siyabamba sadedele emashingeni. Thakazelo zakho. Ngiyomazi ke mayiseshintshile mhla wathi sawubona babugadla. Ngiyombuza ukuthi ho. Yini sihambe wrong manje Khuzani. Ithini manje indaba? Yeah. Uyazwana nalomunye? uMthandeni kakhulu. Akajwayele odini ukusho umakhombane. No, akajwayele into ebhlungu ukuthi kunzima ungamthanda umuntu wakini. Umanqela unxumalo. Manje kodwa abantu abayinaki leyo nto. Kunzima ke kuyisono esimbi kabe ungamthanda umuntu wakini. Kufana nokuthi uma usetshenziswa umuthi kwasetshenziswa umuntu wakini uthiwa udle idla kubi.